Ngisacela ukubingelela ngoMangothobane isangoma esiphula ngonyezi enye siphula ngamathambo. Namhlanje ngizokhuluma nganandi ibhodlela engifisa ukuthi ke wonke umuntu alithole leli bhodlela leli. Yalibo le pink yalibo linjani leli bhodlela. Leli bhodlela ke lenzani kumuntu noma ubani wesilisa wesifazane. Leli bhodlela leli uyalithenga. Leli into yakho yokugcoba oyogcoba ngayo everyday uthela kulo ini uhalf into yakho yokugcoba noma idon noma ikheva noma yini oyisebenzisayo. Leli bhodlela ke lisusa isidina kuwe uthi uma ufika ebantwini bethi abantu wazi waba nesidini lisusa namashwa kuwe phezu kwakho uthi nawe ubonakale phela ukuthi ukhona ebantwini noma uhamba ungabi nesidina ngoba isidina siyenziwe ungabi nesichitho ubantu uthi mase uqeda ukugeza mase ugcoba into yakho mase uyahamba nawe uyohlangana nabantu kukhanye ube nogazi kubantu. Le bhodlela ke leli ulimixa nani nento yakho yogcoba ulibo half mawuyintombazane ube intombazane ethandekayo ube intombazane eshelekayo. Nanti ke ibhodlela le bhodlela ke linamandla kakhulu ekutheni uthandeke ekutheni ube nogazi ebantwini. Yebo uthi nawe ubonakala ube nenhlahla ebantwini. Hayi ukuthi uyafika ebantwini abantu behlukana. Hayi ethi umuntu uma ekubuka vele ethi hey uyazi lo muntu wazi waba nesidina. Cha umuntu akakubuke nje ephinde ekubuke. Uma uyintombazane uthi uhamba endleleni uvinjwe ushele uma umfana udlaliswa nje intombazane olayinini uyothenga. Nanti ke ibhodlela leli bhodlela ke linamandla kakhulu kuphi ukuthi ube nogazi ebantwini ube nogazi emsebenzini ube nogazi kubelungu ube nogazi mawuthisha noma ufundisa izingane ube nogazi nje ube nogazi abantu bekukhumbule uma ungekho ethi hayi uphi ubani bethi mabexoxa bethi hey cha ayingeke unogazi lo muntu. Nanti ke ibhodlela noma uhamba uya kuma interview uthi mawungena bekubuke nje bekuthande ungakasho lutho ngani ngenxa yogazi ungakakhulumi nje ufika nje ekubuke ethi hayi cha lo hayi noma kanjani sothatha yena indaba ube nogazi ugazi liyafunakala kubantu ibhodlela logazi leli. Siyathokoza kakhulu uMangothobane.